Ya namhlanje ke ngizokhuluma into ngenyanga eyaboshwa ngenxa yokubhayiza kwayo nayo. Le nkulumo yami ke ngizoyenza namhlanje abaningi izobajabulisa abaningi futhi izobanyanyisa ngoba ngizokhuluma ngenyanga namhlanje. Mina ke ngikhuluma into engingayazi, angikhulumi hlobo wena onyanyayo fokof, onyanyayo fokof. Ngishilo ngathi i-social media isikhali lesi esokuthi abantu ingabukhona into ekuthiwa bayazi. Social media ithuluzi lokuthi abantu bazi yonke into. Social media upoison oqeda wonke amaqola. Social media, social media isihlangu manje sokuphepha kubantu ngoba amakhonto ongayazi wangena la ku social media uzophuma sewuyazi. Mawinyoni futhi wangena ku social media uzophuma sewuqolekile. Kodwa as long as ungilandela ngeke udlala inyoni la. As long as ngikhona ngeke udlale. Njengoba ngithatha isinqumo sokuthi namhlanje ngizokhuluma ngenyanga eyaboshwa, ngisithathe ngamabomu ngoba ngifuna ukugeqa amagula. Nawe ake uthinte umngani wakho, nawe nje ukhuphula umngani wakho othanda izindaba, umtshele nazi indaba izoqhamuka. Ngiza nezindaba ezinzima kabi. Umuntu nomuntu manje akakhuphula umngani wakhe othanda izindaba. Mawunomngani othanda izindaba mkhuphule. Mawunomngani okhoza izindaba mkhuphule impela njengamanje. Usho ukuthi awunazi indaba la singakhona. Ngizokhuluma ngenyanga futhi ngifuna ukufundisa nabantu ukuhlakanipha ke manje. Ngizogeqa amagula. Yabo. Ilezi inyanga lezi eyivele zifuna ukwenza into ezinkulu zinga-understand mase uyaboshwa ke. Ngizokhuluma ngenyanga eyaboshwa. Nawe nje thinta umngani wakho othanda izindaba nje umthetho uKing Bhaka usekadala. Sengikhona. Thinte nezinye izinyanga futhi ngoba sengibonile zingikhonzile ezinye, thinte nezangoma, uthinte namathwasa, uthinte ngisho igebeke ezinkulu abafundisi batsheda uKing Bhaka usekadala. Sengadala mina. Sengikhona. Thinte ngisho laba abangangifuni abeze. Ya. Kuzonyiwa namhlanje. Zonyiwa. Yikho impendulo mina engakuphenduli ngayo. Funa nje nike ningitest ngelinye ilanga nithi angenza into esihlula abantu nithi King Bhaka ungayenza nilento. Bese lithi angiyenzi. Yikho mina into engangichitha mina mase ngifuna ukuyenza mina. Yabo. Siyababuka nje nalabo abasaphunyuka emacaleni. Sibabuke nje sithulele ngoba vele phela umsebenzi wethu asifuni ukuthi kuthiwe khona umuntu esimshonise phansi. Kodwa mangathiwa nje mina ngithatha isinqumo ukuthi umuntu owenza icala akagwetshwe, ziningi ezingagwetshwa la. Mangathiwa ngithatha isinqumo ukuthi ngoba ulenzile icala kugwetshwa, hayi ziningi inyanga ezingagwetshwa, ziningi futhi abafundisi baningi nama celebrate angagwetshwa ngamacala awaziyo mos. Kodwa ngoba ke phela asibi nomuntu ongalwi, omunye bandla usuke naye kade ethi uzama ukuyiphawa, kanti ke usezama iphawa kabi. Engani yomuntu before ngikhulume ngenyanga ngoba ngiyabona bayangena impela abantu bagijima impela bayangena bayanyuka. Mina ke ngiyonake le nhlobo ethi mayithi abangena abantu mase ngiyathula ngiyabuka ngithi hayi ngeke ngiyenze leyo nto. Umbuzo uthi King Bhaka umuntu wesifazane uvumelekile yini ukuthi abe nesithembu? Kuvumelekile yini ukuthi umuntu wesifazane abe nesithembu? Nansi impendulo. Inhlamba leyo usuke eyithuka yena, ethuka izingane ayizalayo,
awucabange nje ingane umama ziye esikoleni ufike kuthiwa uma wakho unobaba ababili. Yabo awuyibuke nje leyo nto yehlisa isithunzi ukuthi phela abanye abantu abafuna ukutshelwa khona into ofuna uyibheke ukuthi lento engiyenzayo mina ngingayenza ngenkani yami kodwa einganeni zami iwubuqhawe yini enganeni noma yenza izingane zami zithatheke kancane yenza umuzi wami ungahlonipheki. Umuntu wesifazane mayethi uthatha isithembu 1 usuke senikela ngokuyiqhenya kwezingane zakhe. Ngeke uyiqhenye uma wakho ebhuza amadoda public eveza ukuthi unamadoda awu2 amlalayo umuntu wesifazane uright bengabe ebamba isithunzi sakhe a-protect indoda ngoba umuntu onobuhlakani owesifazane indoda inikwa amandla owesifazane nokuhlakani owesifazane ifuna ahlale phansi abamba umthetho a-protect indoda ithi mayisibhayiza indoda yena ifaka inqola endleleni kodwa mayikhishwa umuntu wesifazane athi ngifuna amadoda amabili. Leyo nto ehlisa isithunzi sakhe isithunzi sezingane isithunzi sakubo la izalwa khona bese angiyiphathi ke lamadoda asuke waganile izidididike nje straight lezoko yabo. Kahle ngayisho nje lento ngithi umuntu wesifazane befuna amadoda awu2 ubukhotheni lobo suke kubukhotheni nje ukuthi ungavele uthi ufuna amadoda ngoba awekho amadoda awu2 ungaba nawo ungaqalanga wachitha uyachitha washintshanisa uze uthi hayi nansi engwinile uchitha ekhona lo muntu usuke ushade naye uchithe noma ekhona lo suke selobolile indoda nje once wathi uyayibhanga amandla leyo ndoda isuke iphinde ibe nesithunzi isuke seyisidididi sendoda leyo nto ngoba iyoqhamuka ithi nje kwezinye insizwa umfazi wayo elala nenye indoda ikhona ekamelweni indoda leyo ngisho ingahle kubala kodwa ilamadoda esiwabiza ngedididi thina bo King Bhaka urabish nje loyo yabo. Ubukhotheni nje ukuthi ngavale kulala umuntu wesifazane avuke athi hayi ngamadoda awu2 bana indoda eyodwa ukuthi wenzani ke emakhoneni asikwazi sithuli asijudge ngento yenza emakhoneni ngesijudge kodwa mase uqhamuka public uthi mina ngishada namadoda awu2 noma ngithandana nawo nanka akazidididi zinyoni leyoso zinyoni ilezi zinto ezingabanjwa inkunzi ngo-okapu ikhiphe yonke imali leyonto ngo-okapu nje ubanjwe inkunzi uwumfana ngo-okapu ukhiphe yonke imali uze usho nesesokuseni uthi hayi ningangikwazi khona enye la ngabanjwa inkunzi ngo-okapu lapho inyoni yabo. Sengiyaqala ke manje ngifuna ukucacisa ngale nyanga le nyanga le engikhuluma ngayo ngithi iboshiwe noma yaboshwa ngenxa yokubhayiza kwayo nayo. Le nyanga number 1 ithe after ukucakeka yabe seyithatha isinqumo sokuthi iyawushiya umsebenzi eyayikade wenza yayenza umsebenzi sengiyicheke yonke lento ukukhulekana spiritual yayenza umsebenzi wokudriver ama-truck o-code 14 yathi ngiyawushiya umsebenzi manje sengiyozimela isonta futhi esontweni inesikhundla esiphezulu sho ukuthi impela yomfundiso phezulu ithema yushiya umsebenzi yabe seyiqala yadayisa imbiza zangathengwa zithebe ngabe zingathengwa imbiza zayo yabe siyahamba iya kumfundiso omkhulu esontweni esonta kulona yayisonto esontweni labapostoli abali12 ngaphansi komholi ekwakuthiwa usiza noNgqunga. Mayifika kulomholi ifika inikele ngemali idanse yabona inikele yabo umuntu okuthandayo ukupha yakuthanda ukupha lenyanga mhlambe bengabe ufuna ukwazi fast yipi lenyanga ngeke ngidlale mind game ile nyanga iyaduma kakhulu nathi sizimva kwayo le yaduma ngokuthuka inhlamba eyayivela ukuthuke nje ithuke ngisho abombheki ithuke bani eyaduma nangokukhomolisa amantombazane ahamba nqunu eThekwini ekwakuthiwa uProfessor Gumede akuthiwa uProfessor Gumede yabo ngichaza ngoba khona ungicilile ucela ngichaze le ndaba
after ngibona ngichaza indaba zokheli nezobani wangicela nje special wathi ucela ngichaze le ndaba kaProfessor Gumede ngiphezukwayo ke manje ngiyazi abantu abaningi bayamazi ngoba udume ngezinto eziningi wawuthi mawudlule workshop avela kuke ngenhlamba kubize phansi kweziketi qeda kuhleke noma qeda kuphi imali yabo waduma ngokukhumulisa amantombazane kakade kiwa emkhosini komhlanga ngaleso sikhathi wafike eworkshop wawakhumulisa kwaba nesiphithiphithi esikhulu uthe suka wabe seyaboshwa ke emva kalokho kodwa akaboshelwanga ukukhumulisa waboshelwa lento engizoyichaza namhlanje. So lenyanga ke le mayibona ukuthi okay ngidayisa imbiza zithene yabisiya kumholi wayo webandla nabapostoli eninabalandeli abaningi eliholwa umholi ohlakaniphile owumXhosa ekuthiwa usiza noNgqunga. Ifike isho lenyanga ngoba naye yayinesikhundleni ayumfundisi ohlonishwayo esontweni ithi baba mpostoli ngiqale umsebenzi la mangoqala lo msebenzi ngicela ungibusisele wona awubusiseke uNongqunga athi bewubusisa kanti lenyanga iphethe imali mayisipha bonke abantu stadium shayo 100 rand nqwaba imali leyo iqongelela kancane izonikela leya nyanga ke yayikwazi ukunikela iziphele yonke imali ephaketheni yayishaya stadium kwakhala bonke abantu ithema iqeda sekuphunywa sekushiwo ukuthi abantu yabaphilisa yaze yathi ilapha ngisho igciwane lengculazi amaphilisi wakhahlela uwalahlele ama-ARVs yathi bayiphuma estadium bonke abantu bathi boo babonile imali engaka ekhishiwe nokuthi lo muntu uvunywe nawo umpostoli bathi boo beyothenga amakhabhothi eyayiwaphethe embiza yayinebhodlela elincane awuthi mawuluphuza uluphuze likudonse lichamisa igazi bese ushawa umoya ngaphakathi ithema iqeda kwathi bhu abantu beyothenga lezi imbiza lapho yabuya nemali ewu3 million ngalelo la ngendlela eyayiphethe ngayo iproduct kodwa yaqale yalahlekelwa u500,000 iphonsa ngo100 rand stadium yaphosa yaba nako 500,000 imali yamlahlekela ngiyazazi lento ngishoyo yabo. So ithebe ngabe lenyanga isikwenzile yaba nemali yayisingenelwa umkhuba wekwenzani manje yokuthi bengabe kuhlangene amakhosi le hlala komthunzini qasha ibhanoyi ifike ngendiza ifike ihlale ngebhanoyi ibisiyehla namabhodyguard ke tshela mina ngenyanga engifike ecathuleni sathi hayi lezi ididide ezigcwele manje yabo ezinga understand ukuthi kwenziwani la yabo. So amakhosi ke amanye anyanye ukuthi lo mfana usehlisa isithunzi ngoba noma kuthiwa uyayimngani futhi nesilo ngoba isilo wayeza veze ngisho izithombe bengabe enza into zakhe ehleli nesilo nomndeni wesilo wayumngani nesilo yabo emthanda futhi uZuma ingakho wayeze athi ukuthi abombheki yabo athu beda ke ukuthi abombheki bethi amadoda waganene nodwa bese sithi chashi ngenhlamba yabo ngimxoxela le ndaba ngoba khona ngicelile. So konakale phi pho ibese ivula ama branch ihamba zonke indawo yenza ama workshop awayo ihamba zonke indawo ngenkathi ihamba ama workshop la ifika khona ibe nteke kubantu besifazane kube lula ukuthi iqonywe ngenkathi iqonywa bese yathola umama baxabane kwakuthiwa uMrs Gumede athola uMrs Gumede bese beyaxabana ngenkathi bexabana aphinda yenze lento kanti namakhosi ayalo kuthe kwasuka omunye umhlonishwa ngakhona lapha komthunzini ngiyanitshela lento mina uthe besuka lo mhlonishwa ngengichaza ukuthi uyinkosi noma umfundisi noma uyikhansela noma uyini ngokuvikela isithunzi sakhe lo mhlonishwa uthe suka lo mhlonishwa ngokubona ukuthi lenyanga ibhizi ihambela le futhi ibehlisa isithunzi lo mhlonishwa waseshela washela unkosikazi kaProfessor Gumede ngitshela amaqiniso manje and uthe bengabe eshela lo mhlonishwa wasemthunzini eshela unkosikazi akahlali kude nomuzi kaGumede lo mhlonishwa lo
ngenkathi umfazi kaGumede loke ekhala ehlushwa uGumede uyaqonywa uqonyiwe eThekwini uqonyiwe eMaritzburg bengabe eNewcastle uqonyiwe ngenkathi eloke la umhlonishwa umama wa decide ukuthi ngeke sahlangana no Gumede ngokucansi kushuthwa abstain umama ngenkathi abstainile nanga umhlonishwa ubhizi uyashela la umama kunesimilo liya mama hawu uyashela umhlonishwa ushala ngayo yonke indlela akahamba uGumede u2 weeks wonke uyashela hawu kwaya Gumede lexabana njalo nomfazi wakhe langalimbe walingeka ke manje umama mhlambe after 2 years eqalile baleka wagcina emvumela lo mhlonishwa bagcina bejola bathe bebejola ayikho indawo engenazi impimpi zakhona babe seye beyampimpa bempimpa kuGumede ukuthi unkosikazi wakho usejola nomhlonishwa ukuthi kwase kuba nempi kaGumede nalomhlonishwa owagcina ebophisa uGumede noGumede manje ngoba uselwa lezimpi uthe khona lo mpostoli acela izibusiso kuyena useqalile manje naye usehamba indlela zobumnyama ke manje naye ngoba usefuna amandla angeziwe usethi beya kubantu naye ubethi bengabe yakubantu ubeqala athandaze abophe ngeziqo ezintathu manje bengabe seya kubantu useyagcoba athi kanti leyo nto ayihambisani nangendlela aqale ngayo ngoba uqale lapha kuNongqunga imali eyaba million uyenze ngoba kade ku stadium kuNongqunga kufuna bengabe nenkinga ayokhala kuNongqunga ngoba vele bamasiniya kuNongqunga wavele wayilahla uGumede waphuma eceleni wenza ngendlela yakhe wase eba nendlu engavulwa ehlala uhlweza lodwa imali emhlophe yodwa emzini wakhe ayisavulwa leyo ndlu isiqalile inkinga siqalile baqale esontweni bambona indlela ashintsha ngayo indlela enza ngayo bathi ngeke akusahambi la ngenxa yemfundiso zengonyanga babesho njalo bethi ngonyanga akusahambi babembiza ngengonyanga uNongqunga akusahambi ngemfundiso zengonyanga khona into enza ngayo le uthesuka ngoba sekuyaliwa ebhizi ukukhalike kulapha yabo yasuka lo mhlonishwa ngokuthi uthando lamhlonishwa nena lo mama seliqinile and lo mama uxabana njalo noGumede ngelanga limbe uGumede wayekade eko Vryheid wafonela unkosikazi wakhe ethi ufuna ukuthi bahlangane edolobheni kanti ngalelo langa uGumede futhi sekuphinde kwabuya imessage econfirmayo ukuthi umama usebhizi nobani nalomhlonishwa eyangana abanzongizwa lento mawungangizwa fokofo mana nginichazela le story lesi njengoba sinjalo so umama uGumede bethi akha edrobheni aqala nqaba umama benqaba umama sasuka isidumbu ukuthi akuna crosser lapho akunakuthi lapho ngithi woza wena uyanqaba sifebe ukuthi uyamthuka uthuka inhlamba uGumede straight uthuka umfazi wakhe inhlamba sifebe kwashaka cima ngenkathi uGumede ethuka inhlamba ethuka umngakhe athatha ucingo ahlabe kulomhlonishwa asejola naye athi nazi le ndoda iyangithuka ithi ize edrobheni bese yanyana umhlonishwa uGumede bekhuluma aphihlize naleli gama lamhlonishwa alibize njengoba linjalo ukuthi wena wisifebe uthandana nosibani kanje lo mama atshele lo mhlonishwa ashintsheke athi lo mhlonishwa kumama kulungile ihlangana na ngoba uGumede uyasabisa manje lento uzoyiveza yena nangaphela uGumede uya driver uyeza ngapha nalo mama yakho yabo mangabulwa ayivaleki ifoni bayadlwa icingweni wele no mama phume bengabe phuma umama ngenhloso yokuhlangana noGumede bayalwa avele umhlonishwa alandele umama ngenkathi kungasemobeni umhlonishwa nethimba lakhe bese beklinya umama bese beyambulala vele njengoba beklinya umama ushila umhlonishwa umama ephuma wathi tshela onabo ngoba lo muntu wakhulwa nawe batshela ukuthi uyohlangana naye ngaphela umama washo wathi uyohlangana nosibani bani umhlonishwa walandela wafika umhlonishwa waklinya umama ngoba mangavela lezi indaba lezi kuzophela ukuba umhlonishwa kulomhlonishwa waklinya umama wabulala umama uthebeqeda kanti ngebhadi likaGumede
uxabane nama-bodyguard akhe. Amanye ama-bodyguard akhe asedayisa imbiza, abona ukuthi bengaboshwa uGumede azophumelela ebhizinisini lembiza. So lawo ma-bodyguard lawo ngokuthi nawo asecindezela uGumede ukuze aboshwe, avele afakaza athi yebo uyena lo ombulalile, kanti vele kwaye engasasebenzi engasazwani nalawo ma-bodyguard. Ngokuthi ucingo ngenkathi uGumede ekhuluma elwa luyaqhumana nala, ngoba wayelwa ehamba ngo-Vryheid eyodlula ko-Melmont eza, ngokuthi ucingo liyaqhumana nasemobeni la kushonele khona umama, kanti ama-bodyguard vele afuna isikhundla sokuthi mayeboshwa azoqhubeka nokudayisa imbiza. Umhlonishwa sizovikeleka isithunzi sakhe ngokuthi ubesethandana nomfazi wenyanga ewumfundisi ekuleli level. Uyavele lento yasetshenzwa ukuthi yonke iblame ayiwele kuGumede. uGumede waboshelwa into angayenzanga yokubulala umkakhe. Umuntu owabulala unkosikazi kaGumede ungaphandle kwanamhlanje uwumhlonishwa as I speak. Ingakho mfethu ngithanga ngikuchazele. So uthe uGumede ibhadi lakhe ke kwenzeka zonke lezi zinto nje, mina nginawo amandla kodwa kusathiwa uBhaka. Uyabo? Angikwazi ukumsiza ngoba uGumede ulwa nami futhi. Wayelwa nanoma nanani uGumede. Ulwa nami. Udinwa yini kumina? Udinwa ukuthi sengithathe i-workshop lapha eTezi la Chicken Licken. Yena wayesebenzela mama phezulu lapha ngaserenki uma ungena emaparkingini opposite namabhasi la kuqulwa khona njalo workshop lapha emabhasini, kodwa yena wawujomba umgwaqo eseduze nerenk leyase workshop underground. Sebenzela lapha mina ngidle ama-stepis mina. Futhi mina ngithi mangisema stephisini yena ulapha ya erenki lapha ya ngasemaparkingini opposite namabhasi. Ngokuthi ngila futhi ngilapha ilonda. Laba bathi bangazi ngilapha ilonda abaqinisile. Mina amandla ami athestwa ngokulashwa into ebucayi. Ngokuthi ngilapha ilonda bavuka abantu baphile. Ngoba mawuvalwe emsebenzini umuntu okuthakathayo uvele akushaye ngeenyawo evuvukale, mase kuphela imali, kuphela umsebenzi, inyawo evuvukale, kuqhuma ilonda. Manje mina ngifike ngimlapha ilonda umuntu mase ngimbuyisela emsebenzini. Ngoba ngeke ngimbuyisele umuntu emsebenzini emiselwe ukuthi unelonda angayilaphanga. Ngalaphile kanti uGumede akakwazi ukulapha ilonda. Yena uthi ulapha ingculazi. Laba elonda akwazi ukubalapha. So manje abantu basebenza ngento abakwazi ukuyibona. Mina ngisebenza ngento engiyibonayo ngoba ngilapha ngishabaculi labasemgwaqweni. Khona umculo wayedumile kuthiwa usikhumbuzo ngengoma yayithi limantise lalincane izwi lakho usikhumbuzo. Ngamlapha egcwele iresh ngisho ekhanda ngisho emadlebeni. Ngaduma kubona bonke abaculi basemgwaqweni. Ngokuthi mina ngizwani noGumede. Abaculi abafana noBahubhe, othwasale khansela, ofihle zakhe, uyabona okhulubeke, ubani okhula sibeke, uyabo labaculi bebedumile bahamba noGumede. Yabo mina ngangihamba noVumile Mngoma mina. Siphusha ingoma yayithi izinqe zesele eyayithi ukufa kababa kwajabulisa womndeni, nokufa kukamama kwajabulisa abantu. Kwaba kushona ubaba bangu kakonko kwa, nokufa kukamama kwajabulisa abantu. Kodwa babomncane unesono, we babomncane wabuyisa ngami. Kwakuvumile Mngoma ke loyo. Ekule ingoma ethi babomncane wabukisa ngami. Kodwa babomncane unesono, we babomncane wabukisa ngami. Kwaba kushona ubaba longo. So ngokubona uGumede ukuthi uvumile upowerful kunabafana bakhe bonke. Including uvumile bepowerful, including kunothwasale khansela epowerful, kunoBahubhe ngoba wayeyivukane elifufusa ngolife. Wawuthi mawufaka uvumile ezokulimaza ngolife azodlala, akakulimaze ngamantombazane afit azongena nawo, akulimaze ngokusantuza estage. Wayesantuza lento yokusantuza thina sayazi nguvumile Mngoma. Basikhuluma iqiniso.
ehamba nami Gumede wasiyamthatha kuvumile wamthengela imvunulo engakaze ngiyithenge mina wamfaka imvunulo uvumile waseyaphuma mina uhamba noGumedeke wamdonsa ngemvunulo ngoba izwi lavumile lalishaya bengathi le ndoda uvumile. So ngiyichazela lezi zindaba lezi ngizichaza ngoba ngifuna abantu ba-understand ukuthi nakuba mina ngakade ngi-understand ukuthi lo spiritually akayenzanga lento kodwa kunzima ukuthi ngimsize ngoba nami mangabe ngimsiza ulwa nami nje ungithathela ama-artist engisebenza nawo engiwaphusha because uvumile ngake emrekode kwi-Bhaka production Bhaka Productions Pty Ltd yabo. So ngathi nami ke awuthi mina kade ngaba namandla ukusiza abantu kodwa ilona ngiyazinapha ngeziqede ngamiyeka ukumsiza nami kanjalo kanti uzothandana no sisi owujele lo sisi owujele naye wayengafuni lutho olusondela kuGumede elizomsiza wayesebalileke lo ujele ukuthi vele emayeBoshwa naye izinto zakhe babe bawu2 ojele ayithana nabo uGumede yabo. Kukhona lo wayefuna ukuzenza umishini ujele eseshaya ibalo ukuthi hayi bangabethi izinto zonke ingakho ethebeBoshwa kwase kubanga izinto zakhe nojele esebanga kanti uGumede unengane esihlakaniphile ebona yonke into ngengibize ngegama kodwa ingane kaGumede yathi mntwana yashada nomkhwenyana oyisigwili yabuya futhi emendweni. Ntombazana kaGumede eyashada lesigwili okwandiza amabhano oyishada kodwa yabuya emendweni. Leyo ngane angiyazi nokuthi kuphi kodwa leyo ngane engichaza mangayibuza ngomhlonishwa owathandana noma wayo inganitshela leyo ngane ukuthi hayi ngampela uqinisele ukuthi ngibhaka ukhona umhlonishwa owathandana noma lo mhlonishwa wasebopha amanqinenyathi evikela isithunzi sakhe wasebulala lo kanti lo akahlakaniphile uku-understanda i-technology yena uyafona nje ngoba ufona ukhuluma nomkakhe axabana naye kanti usetrebiwe ukuthi njengoba efona uza ngalo mgaqo nonkosikazi uhamba ngalo mgwaqo wabulawa kufaka emobeni ngoba abukho ubufakazi obuthi uGumede umbulalile kodwa ubufakazi obukhona obeselfoni ukuthi iselfoni yakhuluma baze bahlangana iyadonsa embhushongweni uyi1. Ngicathi wena mfethu ongicelitha ngichaza indaba kaGumede usuyitholile engase uGumede athola ummeli ostrong enze iappeal uGumede angakwazi ukulwina icala bengathola ummeli ostrong. Umehluko uthe elihamba lecala uGumede ubehamba inyanga ehamba nalo umuntu wesifazane owujele kanti umuntu wesifazane lo ujele ukuthi kuwe enyangeni afika aqhumane naleyo nyanga ukuthi ayimphambanisele lo ukuze angene phansi. Mangabe uyindoda mfethu uma uhamba into ezicayi awuhambi nomuntu wesifazane mfethu into ebucayi ifunde lento. Nawe umuntu wesifazane mawunento ebucayi oyihambayo awuhambi nendoda yakho akuthenjwana ezintweni ezibucayi kuthenjwana ngani ngokukhulisa izingane nokwakha umuzi kodwa ezintweni ezibucayi akuthenjwana ezintweni ezibucayi. Ingakho namhlanje khona amadoda anezingane ezivasithi azi ukuthi ayayizala kanti umfazi nje uyivalela umlomo nje isevasithi ingane kodwa indoda ayizali futhi kumnandi kuyaphileka nje ngoba yindaba akuthenjwana wayivalela umlomo unkosikazi. Ngichaza ngamabomu le ndaba le ngiyazi bakhona abazoyi-understanda ngiyazi futhi ngokuthi kwasuke kwakhona umuntu oshonayo ngiyazi ukuthi ukhona ozofuna ukuyi-understanda ngendlela axoxelwe ngayo. Mina lento engikutshela yona yiyo waboshelwa ungazazi izinto uGumede kodwa akaboshiwe ngoba icala elenzile. Ngiyakutshela ke mina ngokuqala ochaza lento la yakhona ejele uGumede lento engiyisho uyazazi ngenhlanhla ku-Facebook bangena ngisho emajele. Wena Gumede ngiyakutshela mina gcwala ngiyakufakela uphakathi lapha eDanyana awuzange ummashise emathambo owaseLondon awukakaze uyidale leyo ngiyakufakela ke mina. Hayi lezi didite ezokubheka lapho ezizinyanga zizokubheka nezabangani bakhe ezingazifo khona elozi nana utshelwa yimi ngiyakufakela futhi ngeke ngize ukuzobheka mina lapho kodwa iqiniso ngiyakutshela ngithi mina wena awukakazi umbulala umkakho wena yabo akazi ukumbulala umkakho wena nje uyididiseke nje oQueen baseLondon bakudidisa washintsheka
owasekhaya shitshekile wagcina edala engaphandle yabo wagcina edala engaphandle mase kumele uyisebenze wena wayisebenza ngolayini ongavumi kuphela owani ukuthi ubesalulwe naye kanti ulwa naye khona ongemuva naye obheka into yakhe isale kanjalo nje wena Gumede isale kanjalo afika sala khona nje ayisaliwe ukuthi khona uyidalile awudalanga fokhona gcwala ngakufakela awudalanga fokhona ekuthuka khona wayidala bengizokubaba futhi bengizokutshela la vele useminyakeni so bengizokutshela ubuzogcwala ukuthi hayi uyibambile uKingBhaka eAfrika vele useminyakeni yabo kodwa ngikutshela yona mfethu sibambe isigwebo sakho sinjalo kodwa deep down mina ngiyazi uyidalanga le udayiswa abantu besifazane we wadayiswa umuntu besifazane because ekuthiwa owakwakha kazwananga nale yamhlonishwa ngaba idalekanga ekuthiwa nawe awubatholanga nabo jele obuthi mangabe uthi uyozama ubuya ngisho enyangeni zako Newcastle ubuye enyangeni zakomlazi uyinyanga kodwa nawe uyinyanga kodwa khona inyanga yakamsomi Newcastle owawuyihamba leya nyanga kaMsomi ayazi fokhona leya nyanga ayivela ukwifu ubali into engathi shu ayazi fokhona wawuyihamba leya nyanga uhamba nomfazi futhi khona yasemlazi inyanga owagcina uqabene nayo usubona iyakusebenza le mali eyayisebenza yagcina yaphinda futhi yayihlukanisa nomkakho lo mali eceleni eyakusebenza lenyanga yasemlazi angiphathi ke zangapha komhlaba yalingana wawuya khona ngoba kudumile umhlaba yalingana into eyenzakalayo kanti wena ubusunamandla ngendlela okuyisebenza ngayo into yakho wafike wasala zibuza ukuthi wawuyaphi enyangeni kwayi wena uyinyanga yabo yonto ikhombisana ukuthi kwayi wena ubunesiphiwe esikhulu kodwa ungasunderstand ukuthi siqhamuke kanjani ngithe nje ake ngifike lento le ngiyilungise ngiyayilungisa yabo so njengamanje ngilungisi ukuze makuthiwa kulungiswa inombolo ngilungisa inombolo njengamanje yabo ayikho mawukuthi ngaphakathi uthema usebenza itori wathi hayi ngayidala hayi ubutora ayikho into bayidala baba wena awudalanga fokhona lapho nje ugaxelile ngokuthi kusuke ubufakazi bayela ngakhona kanti inkulu ipressure iphezulu kwakho uxabana wonke umuntu uxabana ngisho nanokuthi abombhiki uxabana nanoKingBhaka uxabana nanabahlonishwa le uthuka kwasana emphakathini uyakhumulisa wenza yonke into ushawe yona kodwa hayi ukuthi bandla khona into wamqashula wathi alikho igazi lisezandleni zakho alikho igazi lisezandleni zakho ngelinye ilanga umphakathi lento engishoyo uyoyithola ngelinye ilanga uyoyithola mhlambe uyothi esefa lo mhlonishwa uyokhuluma athi hayi mina owenza ukuthi mhlambe uyokhuluma mayesefa yabo kobe isiyavela lento engishoyo ngikhuluma into engekho mina yabo ngikhuluma into engekho angivumelekileke ukuzobheka edanyana kodwa lento yami engiyisenda kuye iyohamba izifike kuwena Gumede ngiyazi maningi vela amaqoko nawo leminyanga izohamba izifike awuyidalanga ngisho umndeni wakho mawukuthi khona esebekuzonda ngoba sekukhona abantu bakini abashonile wangakwazi ukubangcwaba abanye babo ukuba ukuzonda hayi awukho ngisho esontweni ngoba khona isigaba la sewuzoboshwa owajikelwa abasesontweni uyabona kwayibona bakunquma bathini bathi awuselona ilunga babe bheda ke lapho umuntu bengabethandaza awuthandazeli umuntu uthandazela ukudumisa uNkulunkulu akekho umuntu osemhlabeni onelungelo lokunquma when it comes to ekuthandazela uNkulunkulu nawe nje mfundiso la owanqunywa kathi hayi siyakunquma bayakudakelwa bakunquma akekho umuntu onelungelo lokunquma ngoba lento is about you and God lothu uyanquma kungabusathandaza kanti into yakhe le suke kuhlanyela leyo muntu loyo akho umuntu onqunnywa la yabo baningi vela abafundisi ekuthiwa banqunyiwe hayi usenqunyiwe ikomiti elingasile akuthandaza uNkulunkulu lapho bane agenda yabo yabona bayadakwa when it comes to God it's very very sensitive when it comes to God even uKingBhaka akakwazi ukuthi ngelinye ilanga ungabusaye esontweni engathi bekusontwa mina ngoba kusontwa kudunyiswa uNkulunkulu even uJesu akanalo ilungelo even ngisho uShembe akanalo ilungelo lokunquma abantu ngaphandle kwabafundisi abangazili ukuthi abasemaceleni abayididizelisayo kodwa usoze wezwa kuthiwe unyazi noma inkosi uphinda ngale khona umuntu oqoshwe unyazi khohlwa kodwa ungayifica incelebana ziphi zixoshana nabantu zidakwa kodwa ngeke uzwe kuthiwa unyazi uxosha umuntu khohlwa ngeke uzwe baba ngoba umuntu kaNkulunkulu uyafundisa bese yathethelela yabo awugwetshwa
awugwetsha baba gcwala ngiyakufakela ke mina ke mangabe unyanya mfethu futhi foko lapho utshelwa yimina ekho umunye ophinda kutshele izinto ngitshela zona mina ngikutshela izinto ezihayi lezi zinto ngizidonsayo ngizidonsa kwi-level ephezulu ngoba bakhona ababangane nabalandeli ababemthanda uGumede abagcine bengazi kwenzakaleni ngiyanitshela ke namhlanje na ukuthi na into eyenzeka yabo wadidiswa yilapha yabo nawe futhi undodo ongibukayo bagada abantu besifazana abaqedeli into ekhona ngento engekho yabo bakhona abasemajele la abagaxiswa abantu besifazane nqwaba abasemajele yabo nqwaba abasemajele kungcono nalaba ababoshwa bephanda ababoshwa bezama uyabona umuntu oboshwe phanda hayi ngiyaphakamisa ke nami lapho ngigcwele ngaye phela into eyenza ngigcwale ngomabalengo ingoba icala lakhe lithinta ukuzama alithinta ukubulala lithinta ukudonsela emuva ingakho ngigcwala mina ke ngomabalengo ukuthi yena uyakholwa ukuthi ngiyagcala noma ngigcwale ngaye fokofo kodwa ngigcwele ngaye ke mina yabo ngoba yindaba akuyonto encane baba ukuthi kuthinteke ekutheni nawe ukwazile ukuyithatha imali engaka and akaphiki ukuthi uyisebenzisile umehluko ukuthi hayi ngibongiwe ngayo hayi imali vele imali ukuthi imali obongiwe nemali enjani mangabe isebenziseke nje ngolayini nje isetshenziswe ngolayini ulayini leyo mali leyo kusafuna abantu bayifunde lonto ngisho ungayithatha imali entshontshiwe uyothenga umuzi lowo muzi it remains a stolen property yabo a stolen property kodwa mina ngiphakamisela kumabalengwe ukuthi ngithanda ukuthi uyisosha elikwazile ukuthola ulayini endila ushaya ukuthi lo ushaya wasuyajumpa ujumpiswa yini pho ulayini kamabalengwe yilento yokuthanda ukuchoma kanti ufuna uthi mawuchoma uphinde uyibheke inombolo ngoba njengoba uchoma akathandi lo zakwenu omunye yabo akathandi lo zakwenu omunye manje wena uchome kanti uzakwenu naye yafika le nombolo wayishishilisa mhlawumbe umabalengwe akayazi lento le nombolo yalo layini yafika kuza kwini phela inombolo yalo layini isuke Eastern Cape la isuka khona bafethu mhlawumbe anazi mina lo layini usuke Eastern Cape mawushayisa uqala kuza kwabo lo kuza kwethu lo omunye uyabo lo za kwethu ngokuthi usayintwana bese yawushishiliza ulayini awudedele masuwela kumabalengwe futhi nalo zakwethu ngoba lo zakwethu akayena umuntu onomona ngaleyo ndlela kodwa yena iyavuka into yakhe mawusumchomela kakhulu yabo ukuthi hayi phela naye ufuna ukucaca ukuthi yabo noma usulu kodwa yena akanawo lo mona ungathi uyababazisa umabalengwe usuke wa-attacker direct lo zakwabo kanti naye akaclean akufani nami mangu attacker mina ngiclean futhi angithakatheki futhi angibopheki futhi angifi uyabo manje umabalengwe u-attacker lo kanti naye khona inombolo yakhe engekho clean lo munye wasesebenza ngokuthi wena inombolo zakho yabo wathinta na ulayini wakho uthi ake nithi uyabo ukubheka ukuthi lo muntu kanjani base bebheka base bebamba manje base bebamba sekugaxela bonke ke labantu yabo sebegaxela bonke ke labantu yabo futhi bandla ukushona kalomuntu owashona eEastern Cape akathinteki lo yena akathinteki kumabalengwe lapho lo muntu owashona loku yena athi wayembonga akathinteki kwaba yibeef yabo labo yale Eastern Cape yabo kwaba yibeef yabo bayawazi wona le Eastern Cape u10 million owabangwa bayawazi u10 million owabangwa le eEastern Cape so akahlangana mabalengwe wayengekho kubanga u10 million ngingibhaka uzithola laphi indaba ezingaka ngiyinkosi phela ngidonsa yonke into mina bayawazi u10 million owabangwa yabo akathinteki kumabalengwe lapho yabo ngigcwele ngaye kodwa ngoba ugaxaliswe inombolo ekhanyayo iyakhanya kuthiwa iyakhanya le yabo kuthiwa iyakhanya le i-crown mfethu imali iyakhanya le yabo ngeke mina ngidlale ngaye ngisebenzise ithuba ukuthi ugaxelile base ngithi hawu isiboshwa lesi umuntu ochaphazekile la uGumede yabo hayi ayivumile kaGumede ukuthi uboshwe into ongayazi ongayidalana cha bengicela ukuvalelisa ngachaza ukuthi ngingisayema kakhulu manje bengizochaza nje lezo zitori ngoba angisazi kumele ngenzini mangabe ngihlolela abantu la kuthi hayi ngeke ngibhaka washaya khona kangaka nani bayangivuma abantu ubone khona abagolozayo mangichaza amaphupho hayi ke abavele ukuthi ngqi abasazi bazothini sengichaza labantu ke manje nibaziyo ungitshele futhi mawukhona omunye umuntu ofuna ukumazi ngichazele akekho umuntu engiyosama ukumchaza noma ubani
ofuna ukumazi ungitshele ngizokuchazela ngizomdonsa spiritually ngokuchazela ngaye mina ke manje laba abadumile nje ofuna ukumazi njengangichaza ngithi mina uMabalengo lo layina udalile uwazi kahle and abasope ngoba yona le case okwamanje ungaphandle ngebheli le case yona ngempela abakhuzi labafana abaqamba ingoma ngalento ngoba enkathi iqamba ingoma ngalento iyatrenda lento ligcina ifika kubantu engafanele bezwe and abantu bazothi hayibo lokuthiwa amabalengi mase absa kugcine kuza abantu abarong begcina ngempela lento iinvestigate kwenye level agcine egaqala ngempela kumabalengi because igcineni phela icase akayiphiki uyabo kodwa uvuma uthi yena ngankade ngizomsiza lo muntu ngangcono uyayiphika nje icase athi hayi angazi lutho hlobo yabo lezi imoto pho hayi lezi imoto nje kuvele kwafika umuntu nani wathi ngibambe lezi izimoto nani hayi kodwa ukuthi wahamba wangithengela ngamsiza imina no khona izinto engavunywa khona izinto engafanele nje uyivume into encane oyivumayo yabo ayifuneki okwesibili cela ukuxwayisa ke umphakathi ayikho into ekuthiwa umuntu bantu besifazane nibahle ngiyanitshela nibahle nani boma nibahle manje ngimthayimiseke mawuye enyangeni ayikho into ekuthiwa isilwane esikhishwa ngesex ngoba izinyanga zinomkhuba walento ithi mayihlalela inyanga ivele igoqe ithi ayikhona isilwane esikwena abadala bathi angilale nawe khona sizophuma asikho isilwane esikhishwa ngesex abantu abalala nabantu bethi babakhipha isilwane ngesex ababoshwe labo bantu ababoshwe irape leyo asikho isilwane esikhishwa ngesex asikho mawenza isex awukhiphi uyafaka ufaka ama sperms lo muntu olele naye uyafaka lama sperms angakhula abengane uyabo so awukhiphi lapho uyafaka so asikho isilwane esikhishwa ngesex yabo bonke nje laba abagcine belala neguli belala nabantu abafuna usizo egameni athi ukuthi ngikhipha isilwane akukho isilwane esikhishwa ngesex bonke laba bantu ninenalala nenyanga enjalo hambani nivule amacala kufuneka iboshwe irapist leyo ngaphandle bengabe nithandanileke nathandana I love you ake ngesikuvimbe lapho ke bengakuthi uyayithanda ke inyanga thizini yabo nawe phela uhamba lento yakho nawe nempene yakho uma ufike wayithanda inyanga ke manithandanile phela ke nayithandanela ngeke ivinjwe lento ngesivimbe ngabe umona nje kuthina sithi yabo ngesivimbe lento yabo ngeke ngikhulu umuntu yomona manje ithandanelile kodwa mayizokilimaza ingqondo ithi hayi khona isilwane isila hayi kuthiwa ngilale nawe ngizosidonsa khohlwa uzugqisha impela kwasekukhala wena pho manje kwasekunya wena ingoba wena wenza umkhuba egameni ababoshwe abantu futhi inkantolo mangabe kunevuliwe kunecase evuliwe irape umuntu ethe isilwane inkantolo ufuna imthole necala leyo muntu inkantolo bayihlule ukuthola leyo muntu enecala fuck off wayena inkantolo kwankantolo fuck off mayihluleka ukuprove ukuthi lo muntu ulalile nalo irape leyo ilokuthi hayi bekuyisilwane fuck off wayeleyo inkantolo ayazi fuck all wena uvula icala aphila leyo iqhubeke futhi uye enkantolo right nejudge right yabo irape ngeke phela sinezingane zamantombazane la esiyikhulisayo kufanele nje sengifile mina ingane yami siyayibhayizela nayo isithi hayi ubaba wekade enamandla ngisayozwa kumkhulu bani ukuthi ubaba uright yini uyafika umkhulu bani uyayinyisa ingane yami uthi ukhipha isilwane fuck off thank you very much ngicela ukuvalelisa bengithi ngiyigqugquzele leyo nto baba yini bafethu yanithanda uri